Thank you, Jesus. Amen. Angithathele ithuba ngibingelele kakhulu from his grace. Baba uBishop B, uBM kwenye indawo mangimenyiwe ngibizwa ngoBM nami ngasazi laba initials zethu bavele nje ukuzwa ngesikhathi ubizwe ngomunye kuthiwa uBE usamba nje sibizwa kusho sifundise isiningi kwaButhelezi. Amen. We thank God for his life ukuthi dedicate impilo yakhe for umbuso kaNkuluNkulu. Awu amen. Nokumela nje umbuso kulesi sikhathi la khona amadoda amaningi eseme namanye ama-altar. We thank God for the sacrifice kwesikhathi inciko ayivezi pain eyizwa kule nsimbi leshisayo ayibambile. Sijabulela nje usabambile. And sometimes there's a sacrifice behind. Amen. So ngiyafisa ningisize, let us honor the man of God Shayzandla and celebrate his grace. Yes. Amen. Thank you. Leadership yonke yebandla siyabingelela kakhulu zonke ingcebo zaNkulunkulu ekhona egameni lika Jesu elinamandla wonke unkosikazi nje basemention Bishop ukuthi today I'm with her mfundisi uDlamini belokhu sinaye my son. Amen. Bazalwane asiye kulolu daba lwethu elokhu silikhuluma lezwi kaNkulunkulu. Amen. Siqale on Monday bazalwane. Hey, andisengithi Monday, my Monday, Thursday. Oh hallelujah. Sa khuluma from 2 Peter chapter 1 verse number 20 ebelithi uwazi lokho ukuthi awukho umbhalo ongachazwa ngumuntu. Awu amen. Sakhuluma ukuthi nababebhala ababeqhutshwa umoya ongcwele. Awu amen. Samuva saya ku 2 Timothy chapter 3 verse 16 okade uthi yonke imbhalo iphefumulele ubani uNkulunkulu ilungele ukwenzani ufundisa ukuyala ukusola uqondisa ukuze umuntu kaThixo benjani ukuze umuntu kaNkulunkulu ephelele. Awu amen. Sabuka leso scripture on Monday savala ku Revelation 3:8 okade uthi unamandla amancane kodwa izwi lami unjani uligcinile. Ngenxa yalokho sengizokuvulela umnyango onjani ongeke uzuvalwe umuntu. Awu amen. Then yesterday saqala kwincwadi yamaHubo, I think it was 29, akade uthi izwi lakhe liphezulu kwamanzi. Hallelujah. Ngesasho phezulu kwamanzi kabani but nje phezulu kwamanzi, izwi lakhe liphezulu kwamanzi. Izwi lakhe kwathiwa ligcwele inkazimulo, kwathiwa izwi lakhe lihluba amahlathi, kwathiwa izwi lakhe liphula imsedari. Sikhona kodwa bazalwane. Then sabuka lokho bazalwane izolo ukuthi izwi lakhe lenza zonke lezo zinto. But furthermore sivale I think kube 8-7 kade sibuka ukuthi olizwayo engalenzi ufana nomuntu oyisiwula owakha indlu yakhe enhlabathini. Kodwa olizwayo elenze unjengomuntu ohlakaniphileyo owakha indlu yakhe phezulu kwedwala. Izolo sabuka ukuthi into ecommon uthi wonke umuntu uyakha, onezwi uyakha, ongenazo uyakha. Sabuka ama-temptations, izimo ukuthi kuthiwa kwafika imvula, kwafika imimoya, kwafika iy'khukhula. Sabuka lezo zinto ey'fika ziyafana futhi, zifika konezwi nongenazwi, kodwa ama-results emva kokushayeka awafani. Thiwa le yakhiwe edwaleni yama ngoba bisekelwe yidwala. Sathi khona into abasekelwe, sathi idwala uli-invite ngomthandazo kodwa eziwenza izwi idwala liyehla likusekele. Sikhona kodwa bazalwane. Izolo sabuka all those things. One of the things esibuka izolo yokuthi kwi-sequence yeverse nezigameko akuqali ikhukhula
kodwa qala izwi. Bonke baqala bathola izwi. Izolo sathi kuneyimoya nezikhukhula nezimvula ezibanjwayo izwi ungakalitholi. Zibanjwe kodwa mase uthola izwi kudedelwa noma iziphi izimo ngoba usuphethe izwi. Awu amen. Sikhona kodwa bazalwane. Then sibuke all those things, but angiyena umuntu okhohlwayo nginidedele nehomework izolo. Awubazalwane angiyena umuntu okhohlwayo. Ngizokhomba 10 people. Ngithe kufanele ubhale 10 yezinto ezisho yizwi. Then ngekuzisho 10 ngoba anginawe wedwa. But just one from that 10 ukuthi izwi lithi. Awu amen. Sikhona kodwa bazalwane. Ungasho ukuthi izwi lithi eqaleni uThixo wada izwi nomhlaba. Ngifuna izinto ezingama principle lithi asenzeni. Ngoba nguthisha futhi okutshena uthi yabona into oyishoyo ayikho. Futhi noyishoyo ayikho ezwini kodwa umkhuba nje. Nasi isandla sokuqala ngicela sibe fast baze just for 10 minutes. Nasi isandla sokuqala semlale ngiyayilalela into siyayinota ungasayiphindi masuyizwile just for 10 thing. Wena kwinakhuzana yakho uyibhalile wena ezu10. But njengamanje we are just taking one from izinto oyibhalile. Noma ungangasho likephi uma ungasazi kodwa nje ngifuna ukuthi sazi lithe. Amen. Siphile ngeqiniso singabi nawo amanga. Lithi siphile ngeqiniso singabi nawo amanga. Amen. Mhlawumbe any scripture mama ungasikhumbula? Ephesians. Amen. Siphile ngeqiniso singabi nawo amanga. Amen. Anybody ongangisiza ngescripture mhlawumbe ngasikhumbula esinye? Okay. Yes. Bishop ufaka lethi umthombeni owodwa ngeke kuphuma amanzi ababayo namtoti. Sho ngamagama ukwazi uba nolimo lombhacambili ungakhuluma into out uphinde ukukhuluma into engcwele. Awu amen. But another scripture I think ile azothi ningidumisa kanjani ngalomlomo oniphinde futhi niqalekise nithuke ngalabantu. Mlomo omunye nibuye nidumise ngawo uNkulunkulu. I think there's another scripture. Thank you so much. Another person lithi asiphile ngeqiniso singaphile ngamanga. Baze ngicela ngingabikho ngoba ngifuna ngize ngikhomba abazalwane because everybody will speak. Amen. Ngifuna ukuza kule ntshumayelo namhlanje yebo ma. Futhi ngicela ngalokho niba deep even izinto ezigenda kanje ukuthi izwi lithe. Amen. Yebo ma. Lithe izwi sihloniphe ini bazalwane abaholi bethu. I think the scripture ngasikhumbula lapha Hebrew 13 verse 17 ethi balaleleni abani holayo nibathobele ngoba balinde imphefumulo yenu. Angazi amen ushone bazalwane. I-homework yini inkinga? Awu hallelujah ngoba ufuna unote because sifuna ukuphila izwi. One lithi akusinankohliso but number 2 lithi asibahloniphe sibathobela abasiholayo ngoba balinda ini bazalwane imphefumulo yethu. All right. Yebo. Exodus 20 verse 3. Ningabi nabanye. Bazanathula kangaka come on class angakashumayeli nje. Ningabi nani bazalwane nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Shuthi ngakho mase sikhonza yena silahla amadlozi. Mase sikhonza silahla inyanga. Awu amen ngazoshonephi. Hayi ngoba sithanda kodwa izwi lakhe sesingabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Number 4 yebo bhuti. Uthi be holy as I am
holy lithi asibe ngcwele njengalokho naye engcwele. I think First Peter ukwafaka lesa scripture, I don't know second or oqala, but First Peter likhona ivesi lika lapha lishoyo ukuthi ibani ngcwele njengalokho nami nginjani ngingcwele. Yebo sis. Number 5 ngathi ngizokhomba uthize lana, why ngithule kangaka? Yebo number 5 Exodus 20 bani verse number 12 ubukopela sisishono. Yebo again izwi lisifundisa inhlonipho, lithi hlonipho uyihlo nonyoko ukuze insuku zakho zande. This is the Old Testament, but the New Testament uPaul uthi Timothy kumuntu omdala ongangonyoko nongangoyihlo umhloniphe mthathe njengomzali wakho. Sikhona abazalwane. No, Ephesians 6 verse 1 lisho njalo lithi balaleleni abazali benenkosini mase ngezansi nibazi wazisa uyihlo nonyoko okumyalelo oqala onanakhozana onomthetho. Yebo onesithembiso. Yebo yebo ma. Romans 8 verse 1. Yebo lemnandi verse mama kodwa alingitsheni sisenzani, ngifuna lawa ayi command asitshena ukuthi senza ini. Okay. Lithi asinake okamoya. Yes, I love that. Amen. Ngathi uthisha ubuye hallelujah. Lithi asinga aliphinde mama from eqaleni akusekho ukulahlwa kwabaKristu uJesu laba bangahambi ngokwenyama bahamba ngomoya. Shuthi lithi asihambe ngomoya. All right. Amen. Yebo. Lisho futhi izwi lakhe lithi asingaba banjani abalizwayo kuphela kodwa asibe abalenzayo. We must be the doers of the word. Again lisho njalo izwi kaNkulunkulu. Yebo Luke 6:38. Yebo lithi give nikela icansi sesigama lokupha yini ipha. Yebo ukuze uyophiwa. Give and it shall be given to you. Oh amen. Glory to Jesus. Nokunikela kushuthi asinikeli ngoba sithanda. Bazana ngicinga attention yeni nami kodwa kule nakhozana. Hallelujah. Nokunikela sikunikeli ngoba kunjani kuthandwa, asinikeli futhi ngoba kushiwe enkonzweni kodwa sinikela ngoba izwi lithi shani asinikele. Sikhona kodwa bazalwane. Awu hallelujah. Lithi asenze njani asinikele. Imnikelo ke bazalwane emningi futhi yayimningi kakhulu ku-Old Testament. Ngiyacela nikubambe lokho. Emningi yanqamuka mhla uJosefa. Uma ufunda Bishop khona kwakuthiwa kwenziwa imnikelo wesono. Eminye yemnikelo eyenziwa ibandla abantu bokuqala uJesu engakafi yanqamuka mhla uJosefa. Kodwa kwakhona emayo. Sikhona kodwa bazalwane. Ngiyacela note these 3 offerings. That is very important. Number 1, it's a free will. The free will offering umnikelo wothando. It's biblical. Oh amen. Ngicabanga ukuthi ku 2 Corinthians chapter 9 verse number 6 lithi siyahlwanyela. Umnikelo kuthiwa ukuhlwanyela athi umuntu akakhethe enhlizweni. Mayisethi uyamthanda onikela ethokoza ninami kodwa bazalwane. Umnikelo loyo uma ukufunda le passage ungabe usuchaza eminye inhlobo yemnikelo kukhulunywa nge-free will. Umnikelo wesihle kulesa scripture nikhona kodwa bazalwane. Lo mnikelo siwenza nini? Uthi umshumayeli ungasiphumuzi isandla sakho ukuhlwanyela. Uthi tshala ekseni, tshala emini, tshala ntambama. Uthi ngoba uyazi ipho ezoqhuma qala. Nikude nambazalwane. Yingakho i-free will siyenza each and every service. Why? It's because siyahlwanyela. Uma sihlwanyela kusho lutho sizohlwanyelile. I-principle yakhona ithi awazi yiphi eyoqhuma qala. Sikhona kodwa bazalwane. It's very much important as a believer uwazi ukuthi alikho igama uthi asitshale kanti ayikho insimi kwelikamoya.
ukuthi nikude namba zalwane alikwazi asitshale igama lokutshala likutshela kunensimu uma i-free will iyinsimu kuthiwa siyatshala kusho ukuthi wonke umuntu unayo insimu kwelika moya kune question engiyibuzela inyibandla ukuthi angiyibuze nalapha endlini ukuthi mangavaleka izimali zakho uvaleka umsebenzi uThixo ethi uyophila ngensimu yakomoya ingakusustain ani uzufe uma ngathiwa vuna angazi nikuphi kodwa abazalwane kuthiwa njengamanje it's okay umholo ugabukile izinto zigabukile kodwa ngoba unensimu ungakwazi ukuncika kuleyo nsimu uthi hayi uNkulunkulu kulungile leyo nsimu noma ngeqashwe umbuyisele nje inkosi engakutshala angazi ninami kodwa abazalwane ngoba sikwazi ukutshala kade ngeke sivune and usually sivuna uma sesishayekile kulokho esikthembayo shuthi njalo uma ushayele free will ungathatha ukuthi hayi bengivele nginikela yazi ukuthi nginensimu enye into ukuthi angiyimemeze la endlini umnikela awuboni nikude nami futhi umnikela ungeni kwi-account futhi umnikela uthenga amanzi ngoba umnikela umoya ubonakala uma kuza lo 100 rand uzonikela ngawo yiphepha elilodwa leli elikhandiwe la seligcifizwa nani kwamandla ka100 malihamba nje ngihamba ngale mall linamandla ka100 mangena la lenkonzweni ngilipha amandla esibili ukuba umnikelo lithi lilodwa lu100 kodwa luumnikelo mangilibeke altar ngibeka iphepha elilodwa enamandla amabili makuthandazwa amanye amandla ayahamba lawo umnikelo sala imali ingakho umnikelo uthenga amanzi kodwa amanzi athengwa imali kodwa umnikelo ushona kuNkulunkulu yena yedwa kwathi ake ngifakazi uAbraham eyonikela wathatha umfana uyedwa kweminye imizi kodwa lo mfana ngale ilanga waba umnikelo waba umfana wathelele altar ukuthi uThixo wadla umnikelo wathi hayi ungasambulala umfana sengiwuthathile umnikelo thatha umfana umnikela ungeni kwi-account umnikela uthenga amanzi kodwa umnikela uyanyuka uThixo kuphela okwazi uku-assessa into ekuthiwa i-offering i-giving umoya uma ngoba ngikhuluma la ngentshaba abantu ungacomplaineli imali yakho ngaze kujika umnikelo yingakho baningi abantu abanikela kodwa bangabusisekanga ngoba balahlekelwa imali kodwa umnikelo awufikanga le ngenxa yolimo neinhliziyo zabo so shuthi sinensima you need to pass ukuthi under giving at least master i-free will yokuthi as a believer anginayo mangingenayo kodwa angikho ukuthi ngikhohlwe endlini you must master ukuthi mangiya nginensimo mina kufanele ngihleze ngihlwanyela kuyona but a second giving that I think you need to master as a child of God it's an appreciation akekho umuntu ongalibonga i-altar limgcinile bafethu ngicela nisondele ngabe umuntu owembuzi ngabe umuntu wamadlozi noma owani kodwa kune principle ethi njalo uma ukwagcineka esikhathini esithile uyahlela ubuka amandla agcinile bese uthi ngiyabonga i-appreciation so sisi-Ebenezer nanoma silapha kithama akona amandla i-appreciation akuyona yokucebisa umfundisi kungcono ungayenzi umuntu athisho ukucebisa indoda i-appreciation is about appreciating the power akusustainile ukuthi ngihambile imngcwabo kodwa ukho wami bengiyile emngcwabeni kodwa wami awukho ngaye emgwaqweni kodwa yami imoto ayiwanga Ebenezer ungisizile kwaze kwaba lapha you have to master ukuthi uThixo uyabonga uJesu uphilisa impuphu eziwu10 ziyahamba ziyaphila endleleni eziwu9 zabamba imanga eyodwa yakhumbula ukuthi uyabonga uyajika wathi uJesu wakusofunani bengizothi Jesu ngiyabonga sengiyabona ngihlushwa iquestion kaJesu uthi where the others
inkosi inenkinga ukuthi kuza 10 izocela. Kodwa kwi-appreciation kuzoyedwa ezothi baba ngiyabonga. You have to master that. Just check the homework. But number 3, under givings, I know what is social media is against this. It's tithing. But let me help you tonight. Let me help you tonight about tithing. Mhlawumbe yokusiza namhlanje. Akaze ngiyibone into okuzokubhala ama-articles kuliwa nayo. Umbuzo uma lento ingasebenzi bayilwiselayo. Oh Jesus. Let me help you, child of God. Into yokuqala fanele uyazi nge-tithing. Eyokuthi this is Exodus. UGenesis. Kuqala uExodus kuyaqhubeka. Ishuma iqalanga makufika uExodus uMoses nomthetho. Zindala kunomthetho. Umuntu owaqala ngqa uyikhipho Exodus 14 uAbraham. Kungekho umthetho obhaliwe. Ebuyukolwa. Wanqoba wabuya nempahla. Endleleni waba nesambu. Ukuthi ngahlala kanjani ngamnika u10% onqobisa empini. U10% usukuthi ngithi lokho engibuye nakho akiwa wamamandla. U10% indication yokuthi nanoba ngikuphethe lokho ukube wena ukho ngaba ngikuphethe. The first man yakhipha tithing ayikhipha from Revelation kwisambulo ungakangeni umthetho yayikhipha yathi indoda kaThixo ngilethe u10%. Kwenze njani? Hayi ngoba nginqobile, uThixo unginqobisile. So ngeke ngidle konke. Kube sengathi mina engilande konke. Should u10% is an indication. You would I recognize the power engenze ngabuya nalokho. Yingakho konke ishumo ngakukhiphi kukho usuku uthi amandla ami. Angenze ngathola lento. Angazo ameno shonebe. Fanele wazi ukuthi zibe khona from Genesis. Ilo ingekho. Zakhona nakwilo. Deuteronomy 14 verse 23. Zabuya zavela. Kwathiwa qoqani zingeniseni endlini yengcebo. Uma ufunda ke ekhaya leyo verse ngicela ulifunde ekhaya. Uthi Deuteronomy 14 verse 23. Uma zilandwa emthethweni, kuthiwa ziqoqeni ukuze befunde ungesaba. Zikale ziyisambulo. Zakujika zaba yi-school of obedience. Ukuthi abangisaba ngoba checka la. Angazi ngithuleleni la endlini. Zikale ziyisambulo. Kwindoda eyihambela. Zabuya zangena emthethweni. Athi uNkulunkulu hayi zizenzeni ukuze befunde. Should ziyi school of obedience ingakho zipersonal. Akekho umuntu ofanele ngihumbuze zona. Isipersonal. Ngoba zithinta mina naye neobedience. The school of obedience. Zavela futhi. Zathi mayivela. Ngicela ukujomba ngamasibomu uMalaki. Kodwa noma ngangawujomba. uMalaki wona odumile. Oqhamusa uzothi zingeniseni. Zibe ukudla endlini yami. Kunento embili fanele uyazi ngoMalaki. Oqala hamba odwebela igama ayibiza ngalo. Uthi kusho mina akasho ukuthi nguJehova Jireh. Shuthi ishoma uyikhiphela uthe kuphini. Uthi kodwa kusho mina uJehova Sebawoti. Kanti ubani uJehova Sebawoti? Indoda yempi. Shuthi ishume. Ngisho ngithi uNkulunkulu gumula ibhathi lomusa. Lwana nabalwa nami. Ishumi zideclare impi. Sengathi laba balwa nazo sengathi akubona amademoni behind them. Ngoba zideclare impi. Uzethi uMalaki ngenxa yakho sengokhuza ngisho izinto ezidlayo.
Shuthi makhontezaya noma ungathula wena kodwa mina ngophakama ngithi ungasondeli la ungasondeli ngokhuza ngisho izinto ezidlayo mase ethi uma ucheka ethi mase ngigcina nomhlabathi wakho ungayiphuthi isizini ocheka uma lakhe uveza ukuthi ishumi zisiprotecta ne source of income ngoba thina manje umhlabathi asilimi kodwa ngisho enye into la endlini thina bishop sinomusa obuye ulahla abantu kodwa vakacha uza ethi ngiphelelwe umsebenzi ngithi hawo let me pray for you my son. Kanti the first question fanele ngibuze ubunjani kuyiprinciple yeshumi kuze kuhlaphazeke insimi yakho ukuze mase ngikukhulekele sengiya ngithi uNkulunkulu kanjani ngoba uthene ezwini lakho ngalokho uzokhuza izideyidlayo ngalokho lomhlabathi wami ngeke uphuthe thina vele sibeka izandla nalapha ezingafuneki khona. But let me help you with the last verse. Bezikhona from Genesis. Zamuva zaya kwi-law. Mase befunde kancane iBhayibheli bethi azikho kwi-New Testament. Kanti mawungena kwi-New Testament Matthew 23 verse 23. uJesu ukhulume bazalwane. Ukhuluma into eyisimanga lapha ya. La. Ukhuluma into eyisimanga ngeshumi lapha Matthew 23. Ukhuluma nabafakisi nababhali. Uma umuntu engathi sawubona mfakisi ungathini? I-reaction yakho nje. Ungadina because umfakisi simazi njengomuntu ozenzisayo. Sanje ngomuntu ohluphayo. Obuka ko ekhaya Matthew 23 verse 23. Uthi uJesu nina abafakisi nithela ishumi. Leli gama lithi niyayithela kusho ukuthi ngisho umfakisi be-excel eshumini. Aningiyeke uthi niyazithela uthi kodwa niyeka okomthetho okuyizwe shoot the first church ibibambe ishumi ilahle ibaba kodwa the current church ibambe izwe yalahle ishumi ufunde ekhaya leli verse uthi uJesu kubona bekumele nikwenze kodwa ningakulahle ngalokho Shuthu uJesu akaze futhi eyichithe ishumi kodwa umelene nabantu akade sebabambe zona zodwa bengenazwi. Why weJesu ungakhulumanga kakhulu ngeshumi makhona uthisha la endlini uyongifakazela akekho umuntu ophinda isubject inzothini Nkosi yami subject angifuni ukuthi isifundo ngifuna ukuya ngqoka ichapter thizeni ephaswa na isidomo seclass lokuyiphinda kakhulu ishumi ephaswa na umfakisi yingakho uJesu ukhulume once akaze egcile kumamethaza aphaswa ngisho umfakisi wesonto. But kuthi angiphume kulento angazi ngene njani ngithi mina ngithuke kabi ke webishop ukuthi ishumi zindala kunoAbraham ensimini yase-Eden bezikhona dlana Adam la kodwa lana ungadli. The mind of tithing ingqondo yeshumi from ensimini kwathiwa hayi zikhona izihlahla kodwa lesi sami dlana kulezi kodwa lesi sami wadle sakhe waluze zakhe wadle sika Jehova waluza insimi yakhe. The mind of tithing. From the first people ningadli konke lokho kwami
usekhona umunye homework sithathe noma yedwa hawu sekwi-homework bazalwane lithena silalela. I think that is Isaiah 1:18 or 19 not Deuteronomy. Yes uthi silalela Deuteronomy 20:18. Yes ukhuluma ngokulalela yes ngiyakwenza konke ngayo uKristu ongiqinisayo, but there's no principle there. It's a nice verse. I can do all things through Christ, but angitholi suwa mina ngenzeni. My homework ithi yini ofanele ngiyenze, lithi angenzeni. Lithi angenzeni. Lithi angenzeni. Singakuyeki ukuhlangana. That is Hebrews 10:25. Lithi ngakuyeki ukuhlangana njengomkhuba wabanye. Amen. Ngizwe umlilo kuphela sesangiwezwa amagama. Manasis. Inamandla leyo. Ngizokutshengisa manje usinto izitshe ezifayo. Inamandla kakhulu. Lithi ungasheshe ukukhuluma. Mangivale ngawe vele bosokhulumile. Enhlizweni yami ngiyakulonda izwi lakho. Londa izwi lakhe. Leli verse elikhotho lo sisi leli ngivala ngalo bengithi ngizolifunda sengiyathandaza sengiqedile. Amahubo 1:1. Ngicela siwafunde ngithandaza. Sefuna ukukhuluma ngentshumayelo yami. Namagangozi. Ngiyithatha phenyo. Cheers. Sivala lento izwi namhlanje. Ngicela sivale ngoma Psalms 1. Verse number 1. Psalms 1:1. Ngicela ungasheshi ibhodi. I want to explain these things. Yes. Ubusisiwe umuntu Ubusisiwe umuntu uyaclosing bazalwane. This series yanamhlanje. Ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababi. bazalwane ngicela sibambeni lokho I'm closing. Lithi ubusisiwe umuntu ongahambe ngeluleko zabani? Sho amagama lithi leli verse ikado lalela bani? Anengizwanga bazalwane. Lithi ngamagama uqalisa umuntu olalela wonke umuntu. Kodwa ubusisiwe umuntu okhetha abantu abalalelayo. Othi no, lezi iluleko zomuntu omuba ngiyilaleli. Bazalwane ngiyacela phela nisondele. Ubusisiwe umuntu onjani ongalaleli ongahambe ngeluleko zababi. Sho ngamagama you have to check the counsel. Iluleko oyithola ukuthi uyithola kubani. Ngoba ubusisiwe uma ungahambi ngeluleko zababi. Ukube benikhona bekushenye into la. Alisho ukuthi ubusisiwe umuntu ongahambi ngeluleko ezimbi. Lithi kodwa zababi. Sho noma zingazinhle iluleko kodwa mayivela kumuntu omubi. Kada ukuthatha izinto. Kanti amasosi akhe abantu abangenankulunkulu. Ukuthi anikho. Dlula ukuthi into izwakala kahle. Check umuntu. Unjani lo khulumayo. Libusise ungahambi ngeluleko zababe eqhubeka yebo. Ongemi endleleni yezoni. Lithi number 2 ongemi endleleni yezoni. Sho amagama ucheck ikhampani yakhe lo muntu. That's why First Corinthians chapter 15:33 uthi ningakhohliswa ukujwayelana nababi konakalisa ukuyiphatha okubi lo muntu akami endleleni yezonde. Number 3 Kepha okuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova. baza nansi into esivala kuyona lo muntu lo ukuthokoza kwakhe kusemthethweni ngabani. Ngicela sibambe le ngicela ingene in your spirit. Lo muntu lo sho ngamagama akathokozi uma eke waphambana nezwi. Kodwa uma eke waqondana nezwi vele ethokoze. Engaphatheka kabi enayo yonke imali emhlabeni. Ephathwe kabi ukuthi uyitholile kodwa uphambene nezwi. Baza ngiyanicela nisondele. Lo muntu okuthi ubusisiwe thiwa ukuthokoza kwakhe kusemthethweni ngabani? kaJehova ukuthokoza kwalomuntu. Yebo, kusemthethweni ukuthokoza kusemthethweni kaJehova. Sho ngamagama whenever phila ucheck izwi litheni.
uma ekwaqondana nezwi ujabule sengathi uwina imali kanti ujabule ukuthi ngaze ngalifeza ivesi namhlanje angazi ngitholeleni lo muntu lobusisiwe ukuthokoza kwakhe kusemthethweni kabani kaJehova sho ngamagama ngicela namhlanje uphume nalento ungathokozi ungakalicheck izume kanjani nalo kuleyo nto awuba ngiyacela futhi ukugcina ungalokothi uenjoy uthokoze ungakacheck izwi njalo manje check izwi bese ubuka wena bese uyathokoza check izwi uyibuke wena bese uyathokoza angazi nisenami kodwa basalwa ungacheck ubuhle ukuthi uyotholani because inqwaba iduke ngokuthola izinto ezinhle kanti le ndaba ayinakho isitholani inokuthi izwi ngiqondene nalo uma kodwa ngiye ngaqondana nalo ukuthokoza kwami kulapho ke nina right kodwa basalwami futhi lo muntu uthi ngithokoza ngingenanto uma nje ngiqondane nezwi ngingaphatheka kabi nginotho uma ngiphambane nezwi shodo amen sengiyathandaza lo muntu uDavid akhuluma ngaye ukuthokoza kwakhe semthethweni kabani futhi njalo mayenza into ucheck izwi bese yathokoza ngiyacela siqoqe ingqondo zesamclosing now kunento ezoyibona manje yebo ukuthokoza kwakhe semthethweni kaJehova yebo ozidla ngomthetho wakhe imini nobusuku kodwa bengingcwele moya ngcwele lo muntu lo busisiwe thunjani udlinza ngani bazalwane let me help you child of God why abantu abaningi izwi lingabasizi izwi likusebenza lisengqondweni lingekho enhlizweni ingakho uDavid akasho usengqondweni yami ngiyalonda izwi lakho uthi kodwa enhlizweni seningahlekela ndifuna ukuthandaza uyamkhumbula umuntu okethuko umuntu emini ekhulume kabi umuntu kodwa engacasuki umuntu kodwa mase hlezi yedwa edlinza ukuthi ubani bethi evela umuntu ecasuke sengathi kushuwo manje abaza ngiyacela nisondele kukhulunywa emini kodwa umuntu wanormal kodwa mayiseziphi isikhathi sokumeditate sokudliza umbona umuntu efutheka kube sengathi kukhulunywa manje ngesikhathi uthukwa kuye engqondweni kanti esengqondweni ayishintshe ngesikhathi udlinza imeditation itransport esusa into engqondweni yenhlizweni ingakho usathana akakufuni uziphi isikhathi sokumeditate ufuna ube namavesi la kodwa engafiki la ngoba njengoba ngishumela aza la kodwa wena ozowaletha la ngesikhathi sakho sokudlina anikho ngicela ukuphinda akubona wonke amavesi umuntu awaziyo amshintshile ingoba malingakafiki enhlizweni ingakho umhlolo wakudala uthi izwi lahlaba hayi ingqondo yami kodwa lahlaba inhliziyo yami langitshengisa ukweduka kwami I'm having a problem bishop la yokuthi usathane uwenza ukuthi amakhola angalitholi izwi endaweni eziningi kuyadlalwa labo abathola izwi wabenza sebengameditate ngalo ukuze lihlale la lize liphele la lingafikile la lithi ukuthi uDavid ubusisiwe odlinza ngalo can we say meditate lo muntu ubusisiwe akahambe ngenonoko zababi akame endleleni yezoni akahlala enkundleni abakolodayo kodwa udlinza ngezwi lakhe ngesonto yini udlinza nini imini nobusuku lo muntu akadlinzi ngesonto kodwa udlinza imini nobusuku abazali ngathi ngithandaza siko sivusa insala enjalo ukuthi kuphuma inkonzo kodwa still izwa lisukile engqondweni yakhe uyadlinza liyehla liza la i-transformation is not from the word that is in your mind kodwa i-transformation isemazwini akuphi funda ngoba nakho ngisekuvaleni verse number 3 and iyahlupha into yokuvala ngoba njalo uma uzovala uzovala ngento eyikhikhi manje kuyahlupha ngoba ikhikhi ibusisa abantu kanti lezi zinto engiyifaka uzinkuni and kuyahlupha ubusisa abantu inkuni mangayitholile ngiyacela ungayilahli ebhoka engidlula kuyona
ngiyazi unento esezantsi lapha ekuyiyo namandla but ibambe lento ephambili kunomuntu othuba ukusisiwe emhlabeni ngoba akahambe ngelulukazi ababi akahambe endleleni yababi akahlala enkundleni yamakolodayo ukuthokoza kwakhe kusemthethweni kaNkulunkulu sezoveza ukuthi lo muntu unjengani yebo unjengomuthi otshaliwe ngasemfuleni yamanzi. ngiyanicela nisondele church lo muntu unjengomuthi otshalwe kuphi shuthi sonke sitshaliwe kodwa lona yena utshalwe ngasemfuleni wonke umuntu utshaliwe emhlabeni kodwa lo wezwi utshalwe ngasemfuleni funda bhuti Othela isithelo sawo ngesikhathi sawo. ngicela ukuyimemeza ke le ngoba i-declaration phakathi umuntu wezwa akayigeji isizini yakhe kuthiwa lo muthi lo uthela ngesikhathi sawo but amen uveza abakuzwanga ngoba I'm about to announce ukuthi you will never lose and miss your season uma izulu lithi isikhathi sakho lesi ayikho into yoma lo muthi awuyigeji isizini yakho anginqaba ukuhlupheka kodwa ngiyanqaba ukuhlupheka kanti izulu selithi sengiphumile enhluphekweni lento yezwi kenza ungayigeji ikhalenda yasezulwini lento izulu elisho ngawo ngaleso sikhathi uba yiyona kodwa imbuzi ayikho kuma fasting amade uthi sengishaye u50 days sengishaye obani ithi nje thokoza ngezwi izwi likwenziwa utshalwa ngasemfuleni mase uthola ibenefit yokuthela ngesikhathi sakho angimemeze bazali lokho namhlanje ngithi ayikho isizini yokugeja emva kwaleli viki lento izulu elihlele ngawe kulesi sikhathi noma kulonyaka uzoba yiyona noma amadimoni ayathanda noma wathandi asincikile emandleni ethu nasekuhlanipheni kwethu sibambizwe izwi lasenza satshalwa ngasemfuleni izwi lasiphi benefits usingeke sayigeje isizini yethu no mina ngiyanqaba namhlanje angifuni ugeje isizini yami angifuni ugeje isizini malithi izulu sokuyisama angifuni ukuphila ebusika maye ngiyakhuluma la endlini lemuthi lo utshalwa ngasemfuleni ukuze ungayigeje isizini yawo qhubeka ke nathi ngithi ngicela uyibambe edosi Oqabunga lawo lingaboni. ngicela sibukeni la ini bazalwane why fanele ngithele ngesikhathi why fanele ngibe neqabunga ngingaboni angitheli njalo ngothela ngesikhathi sami kodwa iqabunga alibi kuhlaza ngesikhathi sami lihlezi lihlaza iqabunga libe liappearance iyothi noma ngingakatheli kodwa angiveli ngusizi kubantu uma bengibhekile lento yezwi ngenza ngibe evergreen ngishothe ngani bazalwane namhlanje ngifisa ukumemezela iqabunga yokuthi iappearance yakho uma uvela kubantu abayitshela ukuthi usukhunjulwe kanti awukakhunjulwa inkinga izwi ligcina iappearance yami lenza umuntu ezotsheleka imali ungenatwa kodwa mayekubuka at a distance ethi ubani unayo lento akuthi angimemezele namhlanje ngithi phansi ngokugqoka inhlupheko asigqoka usizi asigqoka inhlupheko yebo sinakho konke silinde isikhathi sethu kodwa lo uNkulunkulu wezwi lakhe wenza iqabunga lingaboni in every season uyothi omunye ethi asixakekile ungcono wena ungayitsheni ukuthi hayi uyaqinela iqabunga limtshenayo angithi iqabunga ilona lelenza abantu becela ilift kuwena na ufike ngetekisi kodwa bekuqhwebe emncwabeni noma emshadweni bethi masuhamba ngicela ukungena kuwena oh shanda la uvela uthi hayi khona ngisamthumile uhambe ngayo
appearance. Gone are those days amakholo hamba edabukisa eshayine ngepayday kuphela. I-payday noma kiyo kodwa iqabuka. Funda bhuti ngento yokugcina fanele ngiyideclare kulendlu. nakho konke akwenzayo uyakuba nenhlahla kukho. Abayizwanga futhi leyo futhi abazalwane. Ukudla into yezwi. Ikwenza ukuthi noma yini mayenzwa uwe uba nefavor kuyo. Uba ngalento yezwi nje ngokuthwala. Noma yini ezothinta wena. Iyoqala iqhume. Kanti umuntu wezwi. Qhubeka nansi into yokugcina kodwa ngeke kuyo. Ababi abanjalo. Kepha abanjengamakhoba aphephethwa ngumoya. Vala body standards. Ngicela nisondele kule nto le. Lo muthi utshalwe ngakuphi? Awusoze wanjani? Wabona. Do you see ukuthi amahubo 1 afana ngqo no Genesis chapter 2 before isono? Ihlahla za before isono. Bengalindi uAdam ethi ngilambile inkinga kwakatheli. Kodwa njalo mayivuka befika ethola ukuthile esihlahla. Ihlahla beyihleli ithela. Come on church. Beyihlezi ithela. Kwaba isono esisifaka ogaduli. Kodwa uyabona izwi li restoration. Uma lithi selikwenza ufane nomuthi otshalwe ngase manzini. Uyakhumbula nhlezi ihlahla besinomfula. Ngicela bhuti ungifundele lo verse lodwa ngoba ngifuna ukulimemeza ngilideclare namhlanje uhamba uyolala phezulu kwalo. Genesis 2 verse 10. Ngifuna uzwe leza ihlahla. I'm declaring now I'm done. I want to announce this in your life. Verse number 10. Verse number 10. Eideni kwavela umfula. Eden kwavelani? Kwavelani bazalwane? Kwaba khona umfula. Ngoba lezi ihlahla idinga ukumaintain. Kwavela umfula. Yebo, Owamanzisa intimu. bazalwane ngicela ninake manje. Lo mfula buhlezi umanzisa lensimu. uAdam benganiseli. Ngaze ngaba kwenye indawo nani kwenye indawo. Le season ya before isona ngingiseli. Kodwa kunomfulo okuyiwo. Ohamba unisela mina ngodla. Leyo kunisela ivele nesono. Yingakho amahubo athi mangithokoza ngezwi sengotshalwa ngasemfuleni angucinga umfula kodwa iwona ozoplacewa next to me. Ukuze ngahupha amanzi mina kodwa amanzi akube yiwona agobhoza kulesi sihlahla esiyimi. Funda bhuti, I'm declaring now. Ngifuna ubamba uthi lana kuvela umfula. Yebo. Wahlukana khona. Lo mfula wodwa. Bishop wenza isimanga engicela ukusimemezela namhlanje. Sengathi waba nento lo mfula uthi ngeke ngilunge ukumanzisa umfula insimi ngingedwa. Ngcono ngihlukane ngibe divided. Angizale eminye umfula ngifuna ukumemezela lento. Ngoba makusha mina kushisa. Wahlukana waba mngaki bhuti? Waba izingcaba ezine. Kwasuka umfula wodwa. Kodwa wazala imfula emithathu. Lana ensimini eyodwa. Kwanemfula emine. Uma kusha lo, lona uyanisela. Asithandaza uma kusha lo, lona uyanisela. Kwathi ngithi 2026 siyayivala le source of income eyodwa. Lento kuphila ngomfula wodwa. Sibambizwe. Lemfula u4 ayivelanga from nowhere. So wawodwa. Kwadivideka lo wodwa. Kuthi ake ngithi usasani wenza imistake. Ungavali lo wodwa. Ngoba lo wodwa it shall be divided. Ngicela ukumemezela kubantu bezwi
ayandi imfula, ayandi imfula, ayandi imfula. Makushalona lona uyagobhoza, makushalona lento igijima emakhaya ethu iqhumisa imithombo, lento ngikhuluma iyagijima. Shandeke sayalama awezwi utshalwe ngasemfuleni, awezwi akayigeji isizini yakhe. Why ancikile emfuleni owodwa, kodwa mina umfula ngiyamemezela namhlanje, ayingakhali ifoni kakodwa enyangeni. Yes, I declare it in your life. Ayithi khalile phela inyanga, ikhale phakathi nenyanga, ikhale. Woo! Ayandi imifula, konje inyanga inamasonto amangaki? Inyanga inamasonto amangaki? Shuthi 2026 ngiyaphuma kubantu beyinyanga, ngingena amavikini, ngoba kushuthi iviki neviki linomfula walo. Kungenzeka uvaleke kule nyanga, kodwa eminye izokhophoza. Ake senze kanje, ngizwe iyakhophoza. Ake senze by four physical. Iyakhophoza. Kushintsha nawodwa. Shandeke sayala. Iyakophoza. Asinawo amanzi athandazelwe, kodwa izwi liqhumisa imfula. Iyakophoza. Shandeke sayama. Sheleke seya. Vula umlomo uthandaze eshakama. Sheleke saya. I will live by the word. I will live by the word. I will delight myself on his word. Shalakazaya. I am like the tree that is planted by the waters. I will never miss my season. Come on, church, 1 minute. Hana. Hesha. Hila. Usha. Hila. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. I shall dwell in the house of the Lord forever and ever.
Come on, church. Ela mama. Oshendea. Ula mama. We are redigging the rivers. Shalama. We are redigging. Thank you, Lord. Gives me Sanda Sak. It's hovering over our lives. Shane. Lamandla qashula ibopho. Lamandla qashula ukhondolo. Lamandla ezwi abuyisa izinto bese ilahlekile. Lamandla ezwi. Oof. As our eyes are closed. As our eyes are closed. As our eyes are closed. Ngiyancenga bazalwane. Bambelelane ezwini. Ungavumeli nanto engakususa from his word. Bambelela. Bambelela. Uyalalelwa noma isimo kwesesikhathi singavume. Sivala amehlo, I want to speak the favor tonight. Once again, God is raising the remnant of his word. Ulenze kuze kunotice abahedeni basekhaya. Bethi hey, avuliphila. Kodwa izwi. Bambizwi. It's an investment. Engasoze yalahleka. Avuma ukusonta nje. Kodwa ungasekho aligned. Nezwi. Qala unyaka make the covenant. Thuntuthi izinto ezithile. Akade iphambana nezwi. Uthi this year it's my year. It's my year. This is my season. I can't miss my season. Ngenxa yami ngiphambene nezwi. In the name of Jesus. As our eyes are closed, let me make this prayer. My God, I'm so good akaze ngithandazele bantu. But please hamba upheka lento enhlizweni yakho. Amodlinzisa lento enhlizweni yakho. Noma ngakubekanga izandla kodwa ifavor yalento mina ngiyayizwa igijima la. Nguvuka olunye uhlobo. Yazi kuzokwenza ngisho umuntu athi ezazi usehluleke. Kodwa after this services. Uyayibona umuntu usehluleka ungalenzi. Kade ehluleka ukulenza. Ngizwe ifavor kaNkulunkulu igijima kulendlu. Lord is raising another caliber. The generation of his word. The generation of his word.
Thank you, Lord. Into nje ngifuna ungisize ngayo as our eyes are closed. Hamba meditate. Yonke into ya from Monday up until tomorrow. Meditate. Ivumele yosinke enhlizweni. Father, in the name of Jesus, I pray for them. Baba bayizitsha zakho zekhethelo laba. Bayinhlamvu yeso lakho laba. Labo ikhethele bona in the time Baba Thongcwele such like this. Wabavusa esikhathini esimbi. Ngoba ubathembile. I pray for abadala kuyofika kwabancane. Zigcinele bona in the name of Jesus. Inqumo and covenants abawathatha namhlanje. Nabawathathe throughout this week. Awangaguqulwa engashintshwa nayisimo. Ngikhuluma ugcobo olubopha Nkosi lembewu ingatshontshwa nayisitha. In the name of Jesus. Sengiyakhuluma Nkosi phezulu kwabo. Imifula egobhoza kuyo yonke into abayenzayo. Sengiyakhuluma phezulu kwabo. Amaqabunga angabuni. Cover them. Bless them. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Shalom. Ashayela uJesu izandla kakhulu. Asishaya izandla phezulu kwekhanda.